7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ezomtavazo ezocansi on Indaba eGagasini. There's something about the rhythm of this song complementing the deed. Or mhlambe do you feel like angathi uzobanjwa wenza into wrong? So novalo. Hey? Well, adding to the excitement ukuthi wenza into entshontshwayo ukuthi ungase. Yes, The or thrill. wenza into endaweni lo ngabanjwa khona. So Yeah. Lo hlelo alulungele ingane Doc. Unjani? Ngikhona Good. Alex. Doc, as you can watch this YouTube channel, ufake i-Chantilly cream Okay. and sketi esi black. Yes. And So ngaphansi ngisho enyaweni. yes. Enyaweni I can I don't. yeah, okay. Oh, well, ufuna ngisho enyaweni noma ngisho ngaphansi. As if. Oh, ngibona u-brown lapha ngaphansi. Yeah, so brown shoes. Brown shoes. Yes. Nawe futhi ngiyabona brown somewhere Yes. and kunamakhifikhifa amnyama. Or something efana nama-beats kanje. Oh yabahalele nama beats. By the way, amanya ama beats lawana amnyama. You know, generally Well, Okay, going with the bafaka. complexion yomuntu then. Hey. yakhanya phela kuleyo ndawo mase kune beat Alex. Oh, okay. Yeah. Yes. We're getting right into it now. Hey, uyaphila Dokotela? Ngiyaphila Mthiyani. I'm Uphilile now? good. Did you have Thursday. a good week, It was Alex? good, and looking forward to this conversation. This evening. Yes, yeah, no, serious conversation. Yes, just the evening. Yeah. We'll fill in the gaps ukuthi evening inani phakathi. It can be anything we want. Intersection. Phakathi kodwa eqinini ne? Phakathi. All right. Doc, last week we had a conversation engithole abalaleli bethu abaningi namajita on the side nje. Sure. Bebekhala ngokuthi kana abantu besifazane basihlukumeza kanje. Last week abantu besifazane babephahluluka ngendaba yokuthi in some or if not most instances ugcina umuntu sekufika indoda ifika iyenze lokho ekwenzayo ingene iphume ngisebenzisa amagama abawasho. Sure. Azi usisi ukuthi usazosala ayinelise yena ngokuzenza. So as we wrap up Women's Month, namhlanje we are talking about lento yoku fake orgasm ayikhalisa umuntu pretending to enjoy umdavazo. Just shame ukucabangela isithunzi nesatisfaction ye partner yakhe. Kuthiwa is common kubantu besifazane, they even talk and joke about it bebodwa. Sure. Kungaba mnandi ngaleso sikhathi kumbe mhlambe kube yinto that you have to put up with, but kukwenza njani wena as umuntu wesifazane in the long run? Is it something common that women would fake orgasm? Oh yes, kakhulu Mthiyani. Look, orgasm, by the way, abantu besifazane, over 60% of abantu besifazane bane trouble reaching an orgasm. Shuthi banenkinga yokufika kuvuthondaba. Lokho kuthiwa Okay. cha. Yeah, uchama ngoba that's the general word, you know, but orgasm isicongco semizwa yobumnandi bocansi nokudela ukuthi kunalento oqeda ukuyenza emnandi and wadela futhi, and that's very important ukuthi udelile after that. So kushetha abantu besifazane about 6 kwabawu 10 Yes. bane problem yokuthi bafike lapha. bafike Okay. whether ba delay ukufika or you know lo muntu abanaye akabafikisi, but kuba iba khona inkinga yokuthi bafike kalula lapho. Okay. Now if kuukuthi umuntu unenkinga yokuthi afike kuvuthondaba Mthiyani, ngikutshela iqiniso uku-relationship nomuntu, Yeah. if ezokutshela iqiniso ngokuthi cha nje namhlanje ufathuzila zangu uzoshaye khona, how much will that destroy wena as indoda, how you see Yes. yourself, but also i-relationship yakho. Yes. Now abantu besifazane most of the time ba abantu abafuna to care ukuthi into ayibeke kahle, angakuhate ama feelings akho, a protect ama feelings, and part of protecting your feelings then if a faker Yeah. ukuthi aqambela amanga ukuthi nawe phela usubonke engishaye khona athi yena naye ngampela yes ushaye khona, uthola ukuthi awuzange uzoshaye khona. All right. Okay. So mhlambe that is one reason engamenza ukuthi umuntu wesifazane aqamba amanga.
komunye by the way uzokwenza because kubhlungu Yeah. mthiyani and usejahe ukuthi qeda because it's painful. Bengisazosho ukuthi kubhlungu ezini kubhlungu emoyeni noma kubhlungu umdavazo ngaleso sikhathi. Ubhlungu umdavazo Usejahe ukuthi indoda ungena, ayisheshe akaqede. iqede iphume. Yes, Okay. ngoba nako ukuthi meleke khala ngokuthi awukubhlungu ugcina lo esethi ayingeke ngizoyeka ke or asaba ukuthi uzohamba to someone else. So because of pain and ziningi ihlale sikhuluma ngako ukuthi Yeah. izinto ezibanga ukuthi kube ebhlungu umuntu ifenza ucansi ukuthi kuba yini. Sure. But don't forget boredom and ngiyafuna ukuthi sistress leyo ngoba especially njengoba de bekhuluma abantu besifazane this past month Yeah. uyabona ukuthi kuningi ungabi satisfied ocansini okukhona but abakhulumi ngakho. Now ukuba bored komuntu wesifazane ocansini is one of the things emenza ukuthi afake ukuthi othi angisheshise khona ezosheshe achame ngoba vela yikho lento ayenzayo uyabona Yeah. because if kumnandi uzodinwa uma usheshe uchama ngoba uyafuna naye ukushesha achama Okay. but lo ogcina esethi faking it so that when ushesha achame there's also an element ukuthi ubhorekile ngalento yenzayo akakuzwa onjani kodwa akafuna ukukuphoxa kutshele ukuthi awushayi khona. All right. Conversation yethu namhlanje faking orgasm ngizozama ukuthi ngilokhu ngisondela well alikho elinye igama eli closer to ukuthi sithi ukuchama alikho elinye so but izolisebenzisa yeah ngoba sesazolithola uyilona elifitha khaxa. So ngiyafisa ukuthi as umuntu wesifazana ulalele please call us and tell us ukuthi ungakwenza kanjani lokho and as you do that uzobe uvula amehlo some guy ongabe lokho ecabanga ukuthi ushaya into ecwakeme kanti umuntu wakhe ushaya eceleni. So dokotela uzosithatha through ekutheni kena as umuntu wesilisa nazi izinto ezingaba zimpawu zokuthi lo muntu umane uyakumaketha uyayifake lento. So dokotela uthi umuntu wesifazane iboredom kwesinye isikhathi kokunye kube ukuthi usabela isithunzi nanokuthi to save the relationship Yes. aka pretend sengazi ukuthi indoda yamnelisa. Yes. Kwenzekani ke kuwena ufake lento all the time so kuwena nje psychologically when ikuthiwa you're looking forward to umdavazo or seqala foreplay or when you look at this man or ubuka his dick kwenzekani kuwe? So umuthi kuwena usho as umuntu wesifazane Wena umuntu wesifazane ngoba wena ufake lento again depending on the reason and the cause. Yeah. Okay, ngoba maningi ama reasons mthiyani. By the way khona nabanye abayifakayo because even uyacheata so uzama wena ubone angathi wenelile and uyanela ngawe kuzunga suspect ukuthi khona la idla ukuthi khona. khona le yes so la kuwena abe mnandi kube mnandi yonke into asule kanti uyazi ukuthi khona uyabona. Okay. So again depending on ukuthi what is the reason kumuntu. Obvious if kuthi lo muntu ufake because it's painful then nakuyena kumnandi ukuthi ufuna uyafake because wonke umuntu uyafuna ukuenjoy umuntu wakhe. Yes. Wonke umuntu uyafuna ukuenjoyana ucansini nomuntu wakhe. So leyo nto iyamshaya ngokuthi psychologically ugcina nomzimba ususaba ukurelaxa ukuthi umukele ubumnandi bocansi ngoba useyasaba ukuthi kuzoba bhlungu so usehlala tense lo muntu agcine seba dry. You know naku vagina yakhe ukuthi I shall keep lo ketshezi lokuthi ngiyajabula kuzoba nocansi kuzoba mnandi. So ugcine seba dry and again futhi lokho sokugcina sokwenza any pain. Okay. Komunye othola ukuthi uyenza ngoba ebhorekile. Yes. Be careful ngoba obviously loyo uzofuna excitement somewhere else. Awazi wena ukuthi akaneli, awazi wena ukuthi awumfikisi kuleya ndawo ngendlela afisa ngayo. Uzoghala akhale lo munye umuntu even enze lokho besikhuluma ngabo last week azenze yena azinikeze ubumnandi and agcine engasakudingi that much wena ngoba lobo mnandi abufunayo uyakwazi ukuthi azitholele yena yedwa on its own. That's why we say khuluma, speak to your partner all the time. Khulumani ngocansi, khulumani ngerelationship yenu baby sisajabula ngisakwenza kahle. Uyathanda yini mengikwenza kanje? It's very important ukwenza njalo. So uthi ke khuluma before ukhumule. Khuluma before ukhumule. I'm inviting you makuthi mhlambe uyi commercial sex worker as well. Because this is your business experience here. You can call and share with us how do women fake it, because you can imagine doc if you're going to have my clients 4 in one night.
for you is khathi leso. You get your money, so you have to pretend. Mhlambe ukuhlungu mhlambe usujabukile, but you have to make the sound and you know the movements and uyabona. All right. But of course, you know, uke wayibuza lento earlier ukuthi, you know, as umuntu wesilisa uzobona kanjani ukuthi umuntu wakho is actually fake. Sizazongena lapho. Mhlambe nawe you're a man suspecting ukuthi ayikhona. Ngazi ukuthi uya fake. Ngizothatha ke anonymous calling us from kwaHlabisa and mawusijoyina kuqala namhlanje just I warning yokuthi lehlelo alilungele ingane. Inamba yethu ithi 0861 596 Facebook ama comments ngizoza kuwo indaba with Alex #ezocansi. Sabona anonymous. Yebo njani? Right kunjani kwena? Ngiyaphila futhi. Yeah, ngicela wenze njena mntaka baba. Ngiyakunxusa nje ukuthi uyivale le yakhe radio. So that sizokunika kahle I-attention. Facebook page indaba with Alex and thank you for watching the show. Ikhona kuma platforms ethu. Gagasi FM ku YouTube na ku Sex with Dr. Mthembu. So right? Yeah, I think right. Yes, khuluma nathi ke mjita. Cha mina lento yazi ngayiqala ngo2007. I think lapho 2007 ngi matric Yeah. Uma ngiqala lapho kwa matric mina my first time ayikaze ngibe nani ngalendlela ukuthi umuntu eyimnandi ngathola nje umuntu thule tu ungenza lutho uziyajuluka umuntu umbhekisale ithule nje iyabanda wacabanga for the first time uyaqala. So lento le ijwayelekile ukuthi njoba nisho inkaso sisi mazibona bese ngathi manje imnandi benzela thina lithi guys kuyenzeka kakhulu kumele uprepare ngazayibheki umnandi wazi kahle ukuzwa lutho yabo manje ngalezo khathi ngiqala wabheda emva kwalokho abathola aba right lento mayiqhubeka wona manje siyaqhubeka sesengicela ukwazi ukuthi wenza njani because yazi mawungasusuke sasa usufuna ukumtshela umuntu eyimali uzanga kahle nani kunzima omunye umuntu engakubonisa ngisho ukubophi ithawizola thina manje uyayibona into yabheka safuna wenza kanjani wenza kanjani kumtshela ukuthi kahlehle awugculisekanga ngoba manje phela ufukuzela ubala lapha usuke phezulu ubala kodwa iyasefela nathi thina umuntu eyibheka umnandi manje awayazi ayire. Okay, but what you've just done now, so usitshelile ukuthi actually guys nabo do it for the sake of saving a relationship. Yeah. Okay. All right. In fact, now anonymous. Yes, anonymous. All right. Guys also do fake it. Uguti. Yeah, of course, it's possible. You know, what's good for the goose is good for the gander. The only thing ngama guys uguti yena uthi mekhama akhipha uketshezi so nako lokho is very hard to then fake ubuketshezi nento ezophuma kuyena uyabona unless mawuthi mhlambe there is protection and well ezofihla futhi ukuthi actually ukuthi khona into enzekile. Yes and futhi ke nakuyena umuntu wesifazana by the way when iguy ichama you feel that lokho kuskwetha ngaphakathi kokuphuma kwespam you know so there's certain things that uma as a guy who pretend and they do by the way especially labo thola ukuthi kune age gap and an age difference phakathi kwakhe nomuntu wakhe because ukwenzela naye to gain something either uyazi ukuthi lo sisi ngifuna imali ke nani I pretend angathi usechamile. The big question though from him doc, how do you communicate ukuthi kahlehle uyabanda because lo muntu uzobaleka uyangiphoxa into hela squick uthi uyamuzwa uyasaba udosisi usengazathi nokuthi ungirapile ngithule kodwa manje angazi ukuthi no uyazini kunendlela okhuluma ngayo nomuntu wakho ngendlela engeke imenze afile like umlulazi isithunzi sakhe engeke azafila ngathi uyamthuka. Now ukuthi kumuntu uyabanda that's general lingo yokuthi umuntu uyabona lo muntu uzozinyeza obviously if ukuthi umtshela lokhu ukuthi uyabanda so isho ngendlela azoyizwa angathi uzothi sometimes
you know angikuzwa kahle and I really enjoy ucansi lami nawe but kuba khona isikhathi la engithola ngingakwazi ukuenjoya kahle ngalendlela engifuna ukufika kuyona ube isoka lokukhuluma ube isoko lokukhuluma and then after that or else uzomtshela phambi kwa Dr Mthembu umuntu ozokwazi ukuthi ayisonge kahle lento abone ukuthi what is the reason kuze kwazi ukuthi anisize. Sure, no, kuyezwakala. Indaba ekakasini sikhuluma ngendaba yokufake orgasm. Guys and men and what you observed warning isexwayiso ngasinika omunye umuntu ungakubona kanjani. How do you do it? Wena ke khuluma nathi ekutheni kwenzekani. Usangizwa nje? I don't Deeply. think so. I don't think so. Inside. Awungizwa suza wakhumula even I-protection. protection. So kushuthi ngiyenza spoon nawe. Okay, let's fix that. For sure. Yeah, Let's put it in the right hole. Sure. Wow. All right. Here's some Davazo. Sex Indaba. Thursdays at 7. I'm with Doc. Ngizogcina ngikutholele lento oyifunayo. Ngikunika. Ama headphones angithi. Yes, bese. Masungitholelile mase? Bese ngiyakufaka. Oh, okay. Angene khaqa halingane khaqa. Yes. Yeah, angaqeki ne. Angawi ngoba maqeka a slipper off. Yeah. There you are thinking ukuthi sikhuluma ngamazambane. No. Sure. I said anonymous now. Mpangeni. Anonymous. Hello, ninjani? Siphilile. Hello, baby girl. Anonymous. Sikhona. Yeah, nakimikenzeka lokho. Mangino babazi. Kodwa ke mina ngikwenza kakhulu like mayizongivusa ebusuku yabo. Mhlambe esefuna into yakhona. Sure. Uthola ukuthi ngiphethe ubuthongo. Hayi shame ngiyafake. Ngiyafake. And sengize ngafunda ukuthi nginyakazisa inanazi uma sengifake ukuchama nginyakazise kube ngathi ngiyachama ngempela. Hayi nayo vela shisa same time ngachama ngenzela ukuthi asuke ngithi phekwami ukuthi washesha qeda yaphuza. Avela qede naye ngaso leso sikhathi. Oh, okay. So sike sakhuluma udokotela usho something. Kini nabantu besifazane ungathola ukuthi ngeke uzobe lubricated uma ukuthi interest ayikho. Ngeke ube manzi. So in your instance kusho ukuthi kusuke sekuwukuthi nje akangene aqede enze lokho afuna ukwenza aqede. But if usukungalele kodwa ukuthi ke vele nawe bewumhalela you don't fake it. Ikhona le othola ukuthi niyayenza but wena awukhona ukufika kuvuthondaba futhi uyabona ukuthi cha angeke ngize ngifike. Usothi naye uyalokhu uyabuza usuzochama phela yabo akafuna ukuchama kala kunami and wena sufuna qede ngoba manje sukhathele suborikile. Yes angila afuna ngikhona. But baby girl lalela sithandwa sami, this is umnyeni wakho ne and you know hopefully he's the only man oyokulale naye again empilweni yakho. Wouldn't wena ufune nawe ukumenjoya ngendlela naye akuenjoya ngayo, ubuze lobumnandi, ubuze le excitement ukuthi noma ekuvuse ebusuku uyijabulele ukuthi ngizothola lento emnandi khona ngilele. I mean, don't you think it's unfair na kuwena ukuthi yena uyakenjoya, you know, but wena awukwazi ukuthi umenjoye yena? No, like Doc, I'm around afani ne. Lawa amanye utholithi ngiyawa enjoy. But akhona lawa amanye nje utholithi angikho kuwona. And yena ulinde mina ukuthi ngichame. Manje mina ngiyabona ukuthi angila afanele. Yeah. Akufanele ukuthi ngiye khona. Ngoba mhlambe kukhona yena okurong asuke kwenza no. Isuke kuyimood nje mhlambe ukuthi awufeel namhlanje sikhathi. Yes, namhlanje look, and iqiniso Mthiyani ukuthi you know sex is not about quantity, it's about quality. And kunomuntu othi ngi-right nge-round eyodwa ngiyenela angidingi futhi sengi-right uyabona uthola ukuthi kanti lo munye yena uzifaka even under pressure ezitela ukuthi hayi ngeke ufuna ngimphinde unkosikazi azakhaya
ukhathale kanti usiyakubhora wena ngoba wenele wena right. Yeah. That is And why I will again know. communicate khuluma before Yeah. ukhumule ngoba kwaloko kuyamkhipha naye kwi-pressure yokuthi kumele njalo eshaya ama-round amaningi azi ukuthi naye mengishaya u-round oyodwa mhlambe ngelinye ilanga umama ngiyacela ngiyazi ukuthi wenelile but ngicela senze Yeah. omunye u-round uyabona but kube ukuthi niya-understandana ukuthi nawe yini wena kunikeza i-sexual pleasure nokuthi ugculisiseke ngocansi naye futhi Sure. njalo. Yeah. Siyabonga kakhulu Ukukhuluma sisi honesty you khona ufuna ukisho about ukukhuluma? No, bengisho ukuthi ukukhuluma khona kuyasiza. Yeah. Yes, baby girl. So try it. It's important. Njengoba ngisho nje ukuthi you wasting time wena nesikhathi sakho. In fact, waste wena ngokuthi yena uyakenjoya mekwenza lokho akwenzayo wena ungaenjoy. So, you know, yeah, get into the play nawe and you know, learn to ukuthi uzenze. Otherwise uzilapha ku Dr. Mthembu uzokuvusa imizwa mina uzofuna ama round more. Okay. Mhlawumbe ngidinga lokho. Maybe. Okay, baby So girl. manje ugcine nini ushala impahla yakho yokufake? Bye Often. guys. Bye. Gone just like that. Sure. Yesterday. Yeah? Yesterday. Oh, yesterday. Oh, Yesterday. yes, Yesterday. believe you me. Yeah. All right, siyabonga. Thank you for listening and please do this one sis. Next time uboke umtshela brothers ukuthi nilalele le show together. Yes. Uyofika izwele yena okuningi. Okay, ngizoyenza kanjalo. Thank you. Can we visit some comments ku Facebook page? For sure. All right. And then Thandeka uthi singabuye senze njani? Vele sisuke sikhalisa khona singeze kulokho sibuzwa istory usulokho uchaza ke ukuthi why ungakhali njalo njalo. All right. And then bese kuzoba khona umzwandile ezothi why abantu besifazane bescared to tell us men ukuthi sibathinte kanjani rather than faking ukuchama. Mina I want my woman to tell me the truth. Oh. And then Andiswa writes inkinga legenda uma ke kwaqhanyelwa yona akulindi ukuthi wena uzobe right ifuna ukugibela lapho wena usathi ungene egiyeni and yona isiphambili right and then umzwandile uzothi hey ujula kube manzi ufenda usiswa abantu eyilukela amagoda ekhanda lakhe. Yeah, well, and you know, look, but I think, you know, Mtiani, angifuni izithandwa zethu zibone angathi lento is a battle between ama sexes. Hayi laba benza kanje. Ngoba you know, ayikho into emnandi emhlabeni njengothando. Ayikho into emnandi emhlabeni njengokuthandana nomuntu. Ayikho into emnandi emhlabeni njengokulala nomuntu nenze ucansi umuntu omthandayo uzizwe uthi usuchamile uzizwe ukuthi wenele and maybe you just want to cuddle and ayikho into emnandi njengaleyo. Yeah. That is where i-communication izokusa khona ukuthi nikwazi ukukhuluma. Ubhuti lo omunye umzwile lapho othi yena you know I understand ukuthi why you know bengakhulumi yes. You know and that's very important Ethi and ufuna yena umuntu wakhe abe open asho and yabona kushuthi yena uyi new century yabantu besilisa ngoba abantu besifazana abaningi bacomplaina ngokuthi umnyeni wami akakhulumi uyathula noma ngithi ngiyakhuluma uvele ayenza ijoke leyo nto or you know ayithathe kancane kanti for any man it's very intimidating ukuthi atshelwe umuntu wesifazane ngokwenza ucansi. So sometimes uzoyenza lento ngathi it's just a joke noma umtshela ukuthi hawa senze kanjena athathe ngathi uyadlala kanti deep down uyazishaya and uyazinyeza ngokuthi usezotshelwa wena meaning akasenzi kahle akasashayi kahle. But have a strategy njengoba sishile ekuqaleni have a strategy yokukhuluma nomuntu wakho khuluma ngendlela ezomenza ukuthi azibone valued azibone efunwa azibone ethandwa edingwa wena ocansini. Right. Lento isho inkhumuza le answer abantu besifazana abahlale bekhala ngayo i question actually yokuthi usukufunde phi ke lokho uyabona coming from guys and ngizoya kwena anonymous now 0861596596 usayide just lento show doc mthozisi uzothi most of the time lento yokufake orgasm yenziwa labo obhuti abachoma ngemali nezimoto. And ucansi if lubahlula osisa bafuna ukubakhombisa because basuke bebheke okuningi from them like imali nokubaphosisa for free
Sure. Well, also enye into emenza umuntu wesilisa ke manje afake Mthiyana. Yeah. Ilona either unenkinga ze prostate and akuchameki khona umuntu owenza enzenze yazabona ukuthi cha akuchameki. Lo osoke sephuze izikhathazi. Uyabona ukuthi useqhubeka unomphela akusachameki manje na. Uyabona? So Okay. Asiya Newcastle Anonymous sawubona Anonymous. But I like not talking Johnny. so khona baby Khona girl. angihleki wena sorry ngihlekiswa lento esho udokotela ukuthi mami njengomjitha ngithathele izinto eziboostayo la yabo uthola manje akusachameki sekufanele ngilokhu ngishayile bese ngivele ngithi hey angivele ngipretend ngathi yeah sure asizwe wena sikhuluma indawo yokufake orgasm how do you do it? Hey, mina but Alex not talking ngathi nje sengize ngicabanga ukuthi umina onenkinga ngalento. Ngoba every relationship ebakuyona ngihlezi ngifake. Oh Shame. Sengibona ukuthi ngcono lento yokujolo into engiyekayo ngoba akaze ngithola pleasure nje ekuyi-6. Imake baby girl why is it because awumuzwa umuntu ngesikhathi engaphakathi kwakho kubhlungu or ubona ngathi akakuthinti kahle wakwayithola orgasm before? Yebo. Oh no ex. Yebo. Manje ilaphi la lo okhona manje engathinti khona the way uex wenza ngakhona mhlambi foreplay. No. Remember doc sorry she says ukuthi even in my previous relationships. No uthi ex we right uzange ukuhleka kwakhe. Yeah. But it's not the first time. No nakuyo ex doc ibeku ngizothi mhlawumbe akithi kukayi2 lapha ke yeah. Wakwakunelisa khona wakuchamisa. Wakwakunelisa ku yes. Okay, present. No ex. Angithi? Angezwa but ku twice la ex wake wakuchamisa khona. Yes. Okay, so the rest of the time now your ex wagcina sefeyile ukuchamisa. Yes, ngabona ukuthi angiyehlele ngoba into engayisho ukuthi kuvele kuzwa kubebhlungu nje like ngiyashesha ngizothi ngiyashesha ukudela. Oh okay. Look, okay ke baby girl. See that's your reason. Eyakho reason ukuthi kubhlungu. Uyabona and there's many things ezikwazi ekhoza lokhu ukuthi ucansi ugcina usulfake ngoba kubhlungu. It can either be kunokuvuvukala okuphakathi une infection engaphakathi amaphilisi thizeni owadlile imthambo yakhe iblockile okusho ukuthi igazi alisayi kahle endaweni yakho lapha ngenzansi kuze amalebe akho ekwazi ukuvuka neclitoris yakho ivuke ngoba igazi siliyangena lapho imizwa yakho iphansi but also in a past experience mhlawumbe some people have experienced rape, assault or ma relationships abekade ngekho right zonke lezo zinto ziyakwazi ukwenza ukuthi wena umzimba wakho ugcina ungasafuni ukwenza ucansi kukhona nenye into othola ukuthi uthi mengena kuwena kube ebhlungu kodwa embobeni yongena ethi sengaphakathi uza ukuthi hayi akubhlungu enye leyo isifo sibiza ngokuthi vaginismus ngoba ivagina ama muscles evagina akho avela bamba vale kakhulu so ngesikhathi ethi uyangena umuntu sokuba bhlungu then sugcina ukuba dry so ukuba dry is a huge influence eyenza lokho ukuthi ugcine wena ucansi ungasakwazi ukuthi ul enjoy Anonymous uhlala kuphi Newcastle Newcastle la iseduze angifuni ungalenjoy ucansi sithando sami ngizoshiya inamba zami la igcineni ukuze ngikutreat khona ubuye ufone futhi la usitshela ukuthi kwagcina kulungile okwagcina ngalunganga okay because I think into yakho is fixable sis ungagcine sushiya umuntu kanti uyamthanda une value kanti it's just because you're not enjoying ucansi yabo. Okay, yabonga doc. All right baby girl. Right izwile le vaginismus. Yeah, so ileve jane velethi thaqa othi yangena othi thaqa yes that's too much ngoba it's very painful yeah uyasike kumuntu but lento oyizwa iyakunika ihope kodwa kakhulu Alex. Okay baby girl. Yeah I can see ukuthi attention yakho isplit angazi noma lenje ubikhonkotha uphazamisa ukuthi khona umuntu ongenayo lapha kwenzekani lapha khona umphazamisayo and usothukile but at least akakuzwanga ukuthi utheni ukufica usuphakathi hayi usu late ngiyabonga okay naye kumdedela bephakathi okay ngiyabonga all right okay sure siyabonga isingiyela ku Twitter doc
just to kukumbuza by the way kulolu hlelo the aim is to educate. We do not judge anyone. Into iboni uncomfortable kumuntu wakho is the conversation ebelonga la. Sure. We do that. Ungasithatha kancane mangabe sithi lama conversations ungawathola even ku YouTube because ungaforwarda even a link ungalalela even na ku app. Now ubheki on Twitter uthi kwenziwa yini ukuthi kuphele i-round ungakazi uchame as umuntu wesilisa kodwa uza ukuthi ipeople saqinile i-circumcision ingakwenza yini lokho doc? Ukuthi ingawi induku. Yeah. Awukwazi ukuthi uchame ukuthi sekuphelile but ibisa lokhu inyukile. No, circumcision won't do that ngoba ukuchama kwakho Mthiyane comes from 3 main areas ngaphakathi kweni. Iphuma kumasende akho which are your testes, okay? And then kune duct ehambisa isperm mase kuba kwi prostate yakho kuyona yakhalelwa ketshezi, you know, nenye part we call the vas deferens. Ekhipha lo lwaketshezi leli lokuthi uchame. Now most of the commonest reasons enza ukuthi kubantu besilisa singaphumi isperm umuntu kakhulukazi mokade wakwaba nesichenene before uthola ukuthi imthambo yakho siyavaleka kade uyingane or wawunama drop kaningi ungawa treat lawo ma infections namalumbo gcine sokuvaleka imthambo uthola ukuthi uthi masuchama umchamo kodwa kuba ngathi kunesperm esesiphuma lapha emchameni. Now what that means ukuthi lo mthambo lo osuka emasendeni akho uya kwi prostate ufuna ngabe uyaphumisa uketshezi ngepipi ugcina isperm sakho usisisa esinyeni sakho siyohlala khona siyaphuma but siphumela esinyeni wena uqhubekile kuba ngathi asiphuma isperm kanti umthetho waso siphumele somewhere else. So zonke lezo zinto nama drugs thizeni sengisho amaphilisi esinikwa odokotela they can actually cause that. So it's always best if kwenzeka njalo kune problem that means your body is telling you something is blocked and kune problem somewhere okumele kube uthubhekana. You do get the excitement during umdavazo but kuukuthi ama sperm awaphumi ekugcineni. However uyazi I've had a few patients besilisa othola ukuthi yes bayenza le nto balenza ucansa aqhubeka unomphela agcine ngachamile. And I've had patients othola ukuthi wareshwa yena umuntu wesilisa and part of lokho kureshwa kwakhe iloko ukuthi lo muntu wamrape mhlambe wamthela ngesperm onjani. So akasafuni yena ukuthi kube uye futhi okhipha lento eyamhlukumeza naye. So then umzimba wakhe holds back isperm so that umzimba wakhe doesn't become grateful ngalento kuthiwa ucansi. That's when ke esuke sedinga counseling. Yes, absolutely. Sure. Nangu anonymous la kusuke sekwenze njani if umuntu esifazane engakhali nje sidalo but uyeza ukuthi untomzodwa ayikho that bad uthayithanyana but akakhombisa ukujabula and like into yakhe unakho ukuthi akakwenze nje vela athule nje maybe yinenza leyo nto. Okay, mhlawumbe angeke ngimtshele lokhu anonymous. You know ucansi Mthiyane lunama stages, I call them the 4 or 3. Okay. Sex, okay? Kunale stage sokuqala sokuthi senkanuko nokukhalela. Okay? Kube na stage sesibili sokuvukelwa sokuthi sokune excitement manje. Kube ne stage sobumnandi ukuthi ayisukumnandi ke manje siyaqhubha. Mase kube le stage sokugcina ke lese ngithi sicongo lesi sikavutho ndaba. Yes. Now ngaleso sikhathi izinto ozokwenzeka kulo muntu like yena ukhuluma ngomuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane number 1 inhliziyo izoqala ishaya udambaye ishaye fast nokuphefumula kwakhe kuyahluka aphefumule deep and fast. Umzimba wakhe ama muscles akhe aqala ayabamba dedela even nawe ngaphakathi even nawe embobo yangemuva ama muscles they begin to do that. Abanye even nenyawo umbona inyawo zakhe ezitwist ezibopha. So there's many things ezenzakala ongazizwa but into engifuna ukuyisho akuyona into ekremekayo leyo. So angeke uthi hayi ngiyamazi for sure wenza kanje uma echama. Again there is no way ukuthi wena ozomuzwa umuntu wesifazane echama yena bengazizwa ngoba umuzwa wakhe ukuchama awukwazi ukuthi kube umuzwa wakho wena. All right. Sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma ngendaba yokufake i-orgasm. Fenda. Ibeka njalo. Pretend ngathi uyachama. Phela mase ufenda ukufenda i-build up to ukuthi ugcine uchamile. So ucanthi umuntu uzofenda ngokusheshsha ucanthi hayi kushuthi hayi sengiyamazi ukwenza kwakhe.
And by the way umuntu ofekhaya ugcine ba nayi rhythm umuza ukuthi nyoma echama ukuthi hayi wane rhythm nje na kulento uyabona ngathi this thing is put on and is faking ethi nyoma eqeda. Most women by the way uthi mayeqeda ucansi uyafuna ukukhadlisha yabona leso sikhathi ukuthi nibambane ngesikhathi umuntu wesilisa efuna ukulala yena unalento ukuthi ufuna ukukhadlisha so lozo vela sukume athi ngisaye toilet or what something is wrong there. Yeah, not always. All right. 7 to 8 on Thursday. Sex Indaba. Ngino doc. Namhlanje sikhuluma indaba yokufake orgasm. Ngiku line 1 now. Inumber it is 0861 596. Sabona anonymous Johannesburg. Sawubona Alex nodokotela nini? Sikhona siso right? Ngiyaphila. Okay. Bengisacela ukubuza nginenkinga. Manginomuntu wami kuba nalesikhathi lesi ukuthi ngivele ngibe dry. Methi uyaqala ukwenza ucansi ngizoba ngiready and all message uqala kungena ngivele ngibe dry and ngiyavuvuka. Untomzada uyavuvukala. So lento yenzeka all the time. Iyenzeka yes but to an extent ukuthi ngize nami ngibhoreke ukuthi ngibe ne relationship because always masifanele ecansini ngiba nale nkinga le. Yebo. No siyakuzoma. Doc. Look, the commonest cause of lokuba dry ama hormones. You know, whether sufike kule age ukuthi ama period akho asedlala ngawe mhlamba awasezi mhlamba abhlungu kakhulu uyabo into enjalo ama hormones akho is the number one cause yokuthi ugcina usuba dry and umuntu wakho ngesikhathi sengena kube bhlungu. Of course even if it's not ama hormones akho ungathola ukuthi if there's any relationship issues and relationship drama kunezinto that you are still feeling relationship wise omxolele khonta yenza kuwena so your body then holds back ama feelings wokuthi lo muntu enjoy because kusanale issue thizeni ongazange uzudlule kuyona naye emotionally. Of course ezinye izifo whether endometriosis ukuvuvukala ngaphakathi kunento kuthiwa ama polyps kunento ezikhulile ngaphakathi kuwena ama fibroids zonke lezi izinto can also make you ukuthi kube bhlungu but most of the time for women ukuba dry ihambisana nama hormones nyoma usuke wajova isikhathi eside usebenzisa lemjovo yo 3 months njalo konke lokho kwenza ukuthi ama hormones akho esifazane angabi balance kahle masugcina futhi usuba dry. Okay, because enye inkinga enginayo ukuthi ama periods wami vele ngiya 3 days mawukuthi ngithe ngiyamalanga more days is 4 days. Okay. And then recently ngibe ne discharge engayi understand. I-discharge yakhona iqale i-change color. Okay. Bese yaba brownish then yaba too dark too brown. Then ilento le engayi understand and kuphuma i-rush kuphuma i-rush le ebabayo. Yeah, uyabona. So there's definitely into kuwena that is actually causing vagina yakho yokuthi ibe njalo. But also as much as nobuthi kunento ezibabayo njalo konke lokho kubhlungu ne discomfort ekhona kuwena inside your vagina. Kukodwa lokho kuyakwazi ukwenza futhi ukuthi ube dry ngoba umzimba uzama ukuprevent ukuthi ungalenzi ucansi ngoba kunenkinga ngaphakathi. So since I really think ukuthi either go and see udokotela wakho i-gynecologist uyifukwazi ukuthi uze la ku Dr. Mthembu ukuze ngikwazi ukclean isibeletho sakho that will definitely be able to help. Yes, because I've been going to doctors for quite a long time and angitholi usizo. So thinking I've never been to Durban. I'm originally from Limpopo. I don't know Durban at all. By the way, I'm opening an office eGoli lapho ngase Southgate. So if you can wait a few months ngizosho khona le radio address and then you'll be able ukuthi uye khona. I would advise you not to wait. Lenkinga idinga ukulungiswa nje manje kungaze kungene ihlobo Yes. Awubhema ngithi sis, you don't smoke. No, I don't smoke. Okay. I don't drink. Oh, wonderful. All right. Yes. Nokulungile from Joburg so kusho ukuthi silalela via i-app.
Yes, I downloaded that because I always go on YouTube because ngiyabona ukuthi some of the things ngiye ngathola usizo through ukulisten to the show. Wonderful. Thanks. Yes. Wonderful. Thank you, sis. Wonderful. Bye. Okay, ngiyabonga kakhulu. All right, so she number at the end, all right? And, yeah, sure. I'm going through your comments and usho mufuna ngalisho igama lakho but ngizokhuluma nje ngisho njengoba injalo. Right? And usamke ku Facebook uthi ngiyaqala ukuyizwa le ngeke nje mina ngikhale nga enjoy. So uthi uyaqala ukuyizwa le, right? And then bese kuzoba khona ucelani ozothi once wathola indoda echamisayo ila ubona khona ukuthi inkinga ayikaze ibe kuwena. And then nokhanya ubulima nje lobo why ungacommunicate nomuntu wakho umtshela ukuthi awuzwa lutho inkinga yabantu abayazi imizimba yabo ngeke ungazi ukuthi ingakuphi or uthintwa kuphi ukuze ube right so mayithi ngeke ungazi ukuthi ingakuphi usho G-sport all right and then bese Grafenberg spot. Yep. And uthulana uthi imvamisa leti yenziwayo labo sisa bamaqola. Yes. Then unyawo uzothi into edala ukuthi usisi lo into edala ukuthi sizikhalise sisuka sesenzela nje ukuthi lo mbhedo awenzayo uBrothers Pay kwami ajabule ukuthi uyashaya naye nepipi lakhe elincane osisuke sesifuna ukuthi nje achame asuke phezulu kwami. Hawu Nkosi. And then ubuhle uzothi hey but Alex kwesinye isikhathi lento sisuke sesifuna nje imali yokugoduka ngoba uma ungakhali ngeke akunike. Honesty. Sure. Yayizwa indaba women no fake orgasm. Yes. No, it's not about women and faking orgasms, but I think our show is digging out the truths that are out there. Ngoba naye lo ocomplainayo uzothola usizo nalo bengazi ukuthi unenkinga uzothola usizo. Ngizwe nomunye ozothi yes you can fake it but le yokushake kwemlenze there is no way you can fake that. So should you know when women sebe reach orgasm sebe yabona beqhaqhazela yabo. Ungayifake le? Yeah, you can go, but it happens also after gymming. Oh. Yabona, so it's not necessarily ngokuthi kumnandi. So kuwa muscles akho lawa angena into that rhythm. It doesn't mean ukuthi it's nice. Mhlawumbe ubekufenda nje and then the muscles are going kuleyo tone leyo. Yeah, ukuthi ukubona even after kadujima kakhulu it also happens that quivering. Ngithusile yazi mawubuza lo mbuzo uthi angithi uke ubone so bengazi what you were going to say next. Dog. Anonymous Ananda. Hello. Ngiyayithanda le silence eqala ibe khona Yes but kunjani? Yebo. Ngicela ukuba anonymous wathi manje mina inkinga yami ukuthi yabo mengihleli nomuntu wami okay. Simesendawo gay. Yes. So simesendawo and then isiplan yavuka mengina abanye abantu but then nalo engicommitted kuyena akwenzakala lutho ngibuza ukuthi ngasizakala kanjani ke mina ngalokho. Okay, just to understand you wenza nomunye umuntu uyachama but makuyilo ocommitted kuyena akuchameki. Yebo mengihleli naye liyavuka. Then sithambisane kahle sibakulane kube right but then inkinga mase ngilifaka livele liyo elabane elwayo wena owayo imini engwayo usuku ufuna wena kodwa boy ngampela nje ukuthi akulale nokusuke kuyena ofakayo sekuyimini engimlalayo usuku ufuna yini wena ukumlala yebo Yeah, so kanjalo sefuna mina. Yeah, during foreplay liphakame lenze yonke into. But mase kufanele lingene. Akakaza kujolele lo mfo wakho. Angikaze ngimbambe ngijolele. Kodwa nje kuba into ezenzakalela esikhathini nje. Yeah, look, by the way, ukuwa kwepipi most of the time uma sokuukuthi usuyangena kuyenzeka lokho it can also be related to anxiety uthola ukuthi unexhala la lento ozoyenza or uyasaba ukwenza lento ozoyenza ukade kubuza ukuthi usukufuna ini ngempela yini wena ukumngena lo muntu but most of the time it's a psychological thing. But also it can be into yemthambo yepipi lakho for certain reasons igazi lingahambi kahle or unegazi lisindayo lakho into ezine acid into ezinosawoti ezinamafutha ngesikhathi induku yakho iphakama iyakhathala noma uphakamisa into esindayo sheshe udedele so iveli yeke because imthambo yakho nayo ayivulekile kahle ngendlela. I would like ukuthi ke ngixoxe nawe
kanzulu and also find out ukuthi wena waze nini and kwakwenzekeni empilo yakho uze wazi ukuthi wena ugay ngoba konke lokho can have an impact ekubeni aroused kwakho nomuntu futhi. At times futhi enye into eyenza ukuthi ngivele ngavuka ikona ke kwesinye isikhathi sithi usahleli ngikungenzeki lutho nje. Yeah, baba. Semqondweni. Yeah, not necessarily semqondweni, but there is a reason. And for me, mhlawumbe that reason is the reason why he's gay. Uyabona, there is a reason kunento that is actually causing him that, whether it's past experience even or experience namanye ama lovers or rejection empilweni, but kunento emenza ukuthi abe nexhala unexhala manje. That is why nenduku yakhe isiperforma kanje uchuzile ukuthi ufuna ukulala nabantu besilisa, but still it's not happening. Uyabona, so dingi counseling. I would like to sit down nice and see counseling, so she number la boy at the end. Okay. Yeah. So manje menze counseling uzoza no boyfriend no yedwa kuza decide mase sengiqedile naye ukuthi ufuna ungena umuntu wesifazane noma wesilisa yini. Manje ngingayithola leyo counseling. Okay baba, so she number egcineni baba, okay? Okay, yo. All right, good boy. Akayimisele ukuphendula kulento oyishoyo. No, sejahile. Yeah, no kuzokwenzeka. Now my comments on the socials. Uphilani othi yabona, this thing of masturbating a lot is a contributing factor sometimes. You become more addicted and dependent to these sex toys. Indoda umisila wena umuntu wesifazane awusezwa lutho. All right, and then bese kuzoba untokozo ezothi women are so different from us. Thina machitha silenza ucansi sisuke kade siliqalile at the back of our minds. That is why you emphasize ukuthi ungagijimeli ukungena ngoba kuzokonakala. Yenza nje i-foreplay, take your time, kujaku happy vele. When she wants ipipi la ngempela uzobona yena esekudonsa and kuzobe sekuzenzekelela. And then unomcebo uzothi sex is spiritual. Akekho one size fits all. Akusho ukuthi mangabe ujabulisa omunye nami uzongijabulisa. So it all depends on your level of connection. Thank you for the comments. Ngiku Anonymous now. Ukuphi ku Anonymous lo? Hi Anonymous. Yebo njani? Sure kana ngoma siyaphila kunjani Anonymous? Hayi siyaphila. Nansi indaba sikhuluma about faking orgasm. Uthi uyachama kanti uchamanga enjoyanga. Ngifuna ukubuza nami la nginenkinga umuntu engithandana naye. So sometimes yenzeka uthola ukuthi ke ngishaya around oqala ngizwe yabe mnandi uthola ukuthi mhlambe esibili ngigcine sengingezwa lutho ezithothi uyangibuza yabo ukuthi ke kodwa ikhona into izwayo yabo like angathi naye uyabona ukuthi ikhonto ezothola ukuthi ke ngigcine ngifake ngempela kubathi ngiyachama because mhlambe sisebenzisa protection ngize ngifihle ngisho noma sengikhipha protection kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke nginayo ebusuku and ngiyacabanga namanje ukuthi ulalele because ngingam introduce kulolu hlelo uthola ukuthi ke ebusuku nginayo shama around amangaki o4 uthola ukuthi ama round engwa enjoyile awu2 so nje ngiyasaba kumtshela ukuthi yazi kwesinye isikhathi ngoba ngize ngathi yazi ake sizame ukushaya isikuni noma sizodla prep ongcono if ukuthi ke kanjalo yabo wakafuna ukuthi ke singene endaweni esikuni. So i-condom yenza ukuthi unga-enjoy ugcina ungachamanga. No kuyenzeka around ukuthi ngiya-enjoy yabo kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi futhi angiwa-enjoy angizwa nekusenti ngiyambona yena ukuthi no yena uya-enjoy uthola ukuthi ngigcine ngifake ukuthi ngikuba ngathi cha uzofihle ngisho i-condom because ufuna ukubonakalisa ama-spams awekho. Anonymous, u-HIV positive? Uyena u-HIV positive? Cha. Oh, bengithi ngizokhuluma ngeprep. No, bengithi ke ngike ngathi ke cause kahle vese savumelana ukuthi nisebenzise i-condom ukuthi ke sikwazi ukusebenzisa isipuni ngathi no ongcono sisebenzisa uprep. Oh, so otherwise nisebenzisa i-condom nina nobabili? Sivumelene nje kanjalo just ukuthi vese siyachecka ke nami ngiyachecka nawe uyachecka but yena uthi no cause into eshayayo sinani sine age gap. Okay. Imag, I'm trying to figure out kodwa ukuthi niya-checka noyi2 but why ni sebenzisa i-condom 1 but number 2 why uzocabanga into yo prep if you don't use a condom? Yini longathembani okukhona phakathi kwenu? No doc asilingani. Yeah. Okokuqala so if singalingani uyasaba ukuthi singahle sithole ingane masobabili naye yabo. Oh, so ingane leni ngayifuni.
ingane lesingayifuni so ingakho Okay. sisebenzisa condom. Now see whether into ongayifuni ingane or usifo socansi thizeni kokubili lokho kuyakwenza ukuthi ube neanxiety uma uyocansini. Round 1 is easy ngoba round 1 kusuke kuyimizwa mhlambe kade pile up during the day. Round 1 ivuka ngokuthi nithintene nemizwa kuhamba ama nerves aye kwibrain ahamba yelapha yana kuma genitals zakho ivuka induke kube mnandi uchame. All right, but round 2 is more of a motivational round. So kuyi round ethi hey ngiyafuna ukuyiphinda lento. So there's a part of motivation mentally that does that. So if kukuthi ukwenza ucansi wena already unento othi awufuni yenzeke ngokwenza ucansi kukodwa lokho can be a turn off emzimbeni wakho ukuthi umzimba wakho ungasafuni ukuthi uphinde again ngoba suwenele ngokwenza just one round. Sure, something to think about mfethu. All right. No siyabonga kakhulu. Ngizothatha nje Anonymous wase Newcastle quickly. Sawubona Anonymous? Yeah, so one something. Siphilile ma. Talk to us about indaba yokufake orgasm, please. Nginenkinga la nomuntu ozana naye. Sithi masenza umdalo. Kwesinye isikhathi nje ubayi wakho veluwe kophakathi angazi noma mina ngibandayo or kwenzakalani. Yeah, Uthi sometimes unjani phakathi? Liwa seliphakathi babe. Oh, shame. No, angazi noma ngiyabanda no baby. Temperature yakho ngaphakathi is 37.5 degrees akubandi lokho. Okay? Now, kukhona abantu besilisa othola ukuthi iyavuka induku eyedwa kodwa uma esethu uyapenetrate mase iyawa induku. And I think mhlawumbe Alex funa senze ibe topic le ngoba abaningi abantu abapresenta naleyo nto kuze singayirashi sisho into encane kanti kuningi. But that is generally a problem that has to do ne penis ne circulation yakhe izifo BP namaphilisi thizeni abantu abawaphuzayo that actually cause imithambo yakho yegazi ukuthi ingakwazi ukunwebeka ivuleke. All right. Kulungile sesizoyenza ibe topic leyo. All right. Ithi ngithatha nayo voice notes. Kakasi? Sanibona. Igama lami ngicela ungazisho. Bengifike la nenyangeni eziwu2 ezidlule. Nginenkinga la induku yami ihlupha. Udokotela ngiyambonga kakhulu. Wenza omkhulu umehluko. Komanje induku yami siyasebenza. Kahle nje bengishaya nje u1 bese ndiyayilalela. Kodwa kusuka nje for the past 2 months sengiyawushaya u2 kuyaphezulu. Ngizengcina ko4 so ngicela wonke umuntu onenkinga yenduku wangiyazi sibaningi sinenkinga yenduku osani bafethu ningesabi. Sanibona, igama lami nguSiphumelele Mkhize ngihlala eMlazi. Udokotela ngangijwayele ukumuza egagasini ekhuluma ngalezi zinto so nganganaka ke kwathi ke besizama ingane ke nomuntu engithandana naye zama imbiza zama amaphilisi engasebenzeli so bese si desperate so sezwa ke emsebenzini abantu engisebenza lapha engichazela udokotela ngakhombula ukuthi nami no ngeke ngimuze kwegagasi kodwa nabantu bebonga kwegagasi basizakele so nama ngeke ngiyozama ke sahamba kumhla ka6 July seza la eMidlothian sofuna usizo safika khona ke senza saqala sabona udokotela senza consultation wasiyale udokotela asenze kanjani ke sagoduka saya ekhaya so saqala ke samzama umntwana then the following week waqala umuntu engithanda nawo banokugula ngathi no akahambe ekudokotela meyakudokotela boom kwathola ukuthi usekhulele sajabula ke kanjalo. Okay, all right. Thank you God. We've come to the end of the conversation yethu. Ithi ke nginikeza udokotela ithuba lokuthi akunika ama numbers. Yes, sise Medilution inumber yethu ithi 0317658475. Richards Bay 035 yabona ngiyafunda 035760159 kanti cell phone yethu 061 4622 kanti nakuma social sex talk with Dr. Mthembu and Medilution naku Facebook Mthiyani. And by the way, if kukhona izithando zethu ezisanembuzo from the show abasende onto the Facebook uzobaphendula kusasa. Number 1. Thank you very much. Siyabonga lo hlelo ke bel producer Mr. Siphelele Nzuza and uzokwazi ukuthi ulithole ke ulibone nje udokotela esho. Up next kuza uPortia beno lab benobusuku bomnandi. It's a freaky Thursday. Angithi freaky baby and just freak me. Ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business.
Zabasha. Indaba.